It's Mega Grace on Vuma FM at 6 minutes before Mzogologo Gabriel Sitole and Pindi K ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala before uqala usuku lwakho namhlanje ekseni verse elilodwa kuphela John chapter 2 uverse 4 kuphela bese ke siyagoqa namhlanje ekseni uJesu wathi kuye mame ungene ngani kokwami na isikhathi sami asikafiki. Amazwi lawa akhulunywe uJesu ngesikhathi esemshadweni ekhana laseGalila. Ethi iBhayibheli noJesu wayemenyiwe emshadweni waseGalila kwenzeka isimanga sokuthi iwayini liphele kanti umcimbi awukakapheli emshadweni. Ethi iBhayibheli umanga Jesu wagijima kuJesu wathi sesinenkinga la emshadweni iwayini seliphelile awuzama umzamo ongawenza ngoba manje sesinenkinga iwayini alisekho. Uthi uJesu mama ungene ngani kokwami esami isikhathi asikakafiki. Kusho ukuthi uJesu wa understand isambulo ukuthi wonke umuntu unesikhathi sakhe. Uthi mame ungene ngani kokwami ngoba esami isikhathi asikakafiki. Wangafuna uJesu ukwenza izinto kana kakabi isikhathi sakhe. Wangafuna uJesu ukuacta ngoba azi ukuthi unamandla kana kakabi isikhathi sakhe. Ngoba yikho into eyingozi yokwenza izinto kana kakabi isikhathi sakhe ukuthi uyenze. Wonke umuntu uNkulunkulu unikeza isikhathi sokuthi enze into. Ungakuvumeli ukubona abantu benze ezinye izinto namase ufuna ukuzenza kanti kakabi isikhathi sakho. Linda isikhathi sikaNkulunkulu wenze into ngesikhathi sikaNkulunkulu ngoba mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu ayikho into eyoba namandla okuvimba futhi ayikho into eyoba namandla eyokwazi ukuthi ikubuyisele emuva. Mase kuyisikhathi sakho even the devil himself will obey and follow the instruction. Mase kuyisikhathi sakho yabona mase kuyisikhathi sakho neminyango izoyivulekela kuwena ozonokha kuyona kodwa yiyo ozoyivulekela khona kuzokwenzeka amahubo 23 kuwe othi okuhle nomusa kuyangilandela yikho kuzobe sekufuna wena mase kuyisikhathi sakho. Funda ukulinda isikhathi sikaNkulunkulu kube uNkulunkulu ozokwenzela izinto ngesikhathi sakhe. uJesu wayenamandla ukuthi engalishintsha engalenza iwayini emshadweni kodwa ngenxa ukuthi wa understand ukuthi izikhathi zikaNkulunkulu ayifani nezikhathi zabantu wangavuma futhi nokufakelwa ipressure abantu ukuze enze into ethile ngoba esakhe isikhathi asikafiki. Asenze izinto ngoba sibona abanye bezenza kodwa sizenza ngoba uNkulunkulu useshilo futhi isikhathi sikaNkulunkulu sokuthi kwenzeke izinto sesifikile. Ukuthi akwenzeki lutho empilweni yakhe akusho ukuthi uNkulunkulu akanaso isikhathi sahlelile ukuthi kwenzeke leyo nto. Yithi isikhathi sikaNkulunkulu asikakafiki sokuthi kwenzeke something oyidingayo empilweni yakho. Okwakho remain in your position, align yourself with God ukuze kwenzeke icebo likaNkulunkulu ngesikhathi esifanele. Ungalenzi iphutha lokushesha uphume kanti akabi isikhathi. Ungalenzi iphutha lokushesha uact kanti akabi isikhathi sokuthi uact into ethile. uJesu esami isikhathi asikafiki. Kusho ukuthi kanti siyeza isikhathi sakho Jesu sokuthi wenze. Ngifuna ukusho njalo ekseni ukuthi nesakhe isikhathi siyeza ukuthi asikakafiki manje akusho ukuthi asizi. Hlala kuNkulunkulu, wait patiently in God and wait for his time, for your time is coming. Siyeza nesakhe isikhathi noma ungadonsa kanzima kuyimanje ukuthi isikhathi sakhe asikafiki. Ungahlala uapply umsebenzi ungawutholi bekudecline all over ukuthi isikhathi asikakafiki isikhathi sakho kodwa esakhe isikhathi sendleni siyeza. Mhlamba you've prayed, you've fasted, you've read the word, you've confessed everything, you've made a declaration but ayikho into eyenzakalayo not ngoba uNkulunkulu engawuza umthandazo wakho kuukuthi nje isikhathi asikakafika akakabi isikhathi sakho. Khululeka ungakhathazeki, remain in God, be rooted, be in your position and wait for God's time. Lindela isikhathi sikaNkulunkulu. Mase kuyisikhathi uNkulunkulu akasishilo ukuthi kuyokwenzeka ngaso akukho into eyakuvimba. Icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho ngeke livimbeke ngoba sekuyisikhathi uNkulunkulu afuna kwenzeke ngaso. Lento omlokhu ikhulekela ingenzeki hayi ngoba uNkulunkulu ephuza ukuphendula uyeza uNkulunkulu kodwa bengakabi isikhathi sokuthi siyenzeke. Lindela uNkulunkulu, ulindele isikhathi sikaNkulunkulu kuzokwenzeka. Noma ngabe yini oyifisayo noma ngabe yini ofisa ishintshe izoshintsha ngesikhathi sikaNkulunkulu. Kusho njalo uJesu uthi mama esami isikhathi asikafiki. Wait for God's time. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega